uJesu wathi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Into engicabanga ukuthi ilona point lakhe uJesu azama ukulenza ngaleli verse esilifundayo manje, nalama verse alikakile kusuka lapha ku verse 1 kuya ku verse 14. Ngicabanga ukuthi ufuna abantu bazi ukuthi uJesu uyena kuphela abantu abangazi ngaye uNkulunkulu futhi bamkeleke kuNkulunkulu. Mawufuna ukumazi uNkulunkulu, ufuna uNkulunkulu akwamkele, angakuxoshi ekhaya lakhe, angakuxoshi ebukhoneni bakhe, akulahle esihogweni. Kuzomela uze kuJesu. uJesu uyena kuphela abantu abangamazi ngaye uNkulunkulu futhi bamkeleke kuNkulunkulu. Now ileyo nto engifisa ukuzama ukunikhombisa yona kulama verse kuJohn 14:1 kuya ku14. Now uma ngaphambi kokuthi singene kuwona ngqo, kodwa uma ngizama ukudlalela ukuthi kwenzakalani la ukuze ukwazi ukulandela. So ke uJesu ubekade ebatshelile abafundi bakhe ukuthi uyahamba manje. Ekhuluma ngokuthi uzoboshwa ayobethelwa esiphambanweni avuke, emva kwalokho bese khuphukele ezulwini. Isikhathi sakhe emhlabeni siphelile, uyahamba. Ubekade ebatshela kanjalo. And ubatshelile kule chapter engaphambi kwale u13 lapha ku verse 33-36 ukuthi ngeke baze bakwazi ukumlandela. Noma bengaka understand kahle ukuthi usho ukuthini mayethi uyahamba, uhamba uyapi kanjani, kodwa sebezwile ukuthi abakwazi, angeke bakwazi ukuhamba naye njengoba ehamba. So ke ba concerned manje, bakhathazekile, bathukile ukuthi kahle kahle yini la kukhuluma ngayo kuzoshintshana. uPetru waze wambuza ngqo lapha ku verse 36 chapter 13 ukuthi uyapi kaNkosi. Usho kanjani singeke sikulande oba mina ngakulandela noma ikuphi ngisho ekufeni. La uJesu ezemtshela ukuthi wena njengoba ukhuluma kanjena nje usazongiphika 3 times ikungakasi nokusa kungakakhala iqhude. So ke kunaleyo nto enzakalayo yokubatshela ngokuhamba kwakhe ebathusayo. Ingakho mayiqala ku verse 1 la ethi inhliziyo zenu mazingakhathazeki, ngoba zase ikhathazekile, ikhathazwe ukuthi ukhuluma ngani uJesu mayethi uyahamba. Usethatha nethuba ke manje lokubachazela some more ukuthi yini lento ayishoyo ngokuhamba kwakhe, uhamba uyapi. And kuzokwenza so wonke lawo mavesi ukhuluma nabo kuleyo context leyo yokuhamba kwakhe nokufuna kwabo ukwazi ukuthi uyapi, why bengakwazi bona ukuza, nazo zonke lezo zinto. Mayifika lapha ku verse 4 uthi kubona mayiqeda ukubatshela ukuthi abangakhathazeki, abakholwe uyena, abakhululeke nje, abathembe yena, abathemba ubaba, la yakhona uyobalungisela indawo uzobuya balande. Bese ethi kubona ku verse 4 lapho ngiyakhona niyayazi indlela. Ngicathi usho lamazwi ufuna ukuba provoke ukuthi abambuze futhi khona ezophinda bachazele anabe ngalento, ngoba usebonile ukuthi abam understand. Lapho ngiyakhona niyayazi indlela. Bese uThomas on behalf of bonke labanye bafunda athi cha Nkosi manje ayihlangani lento oyishoyo. Masingazi nokuthi uyapi, so yazi kanjani indlela yala oyakhona. Uma uthi siyazi indlela, bese uJesu eyacacisa ku verse 6 la esithola khona lamazwi okuthiwa ngiwachaze namhlanje. Mina Thomas ngiyindlela neqiniso nokuphila. Mayethi uyindlela, uphendula ngqolo umbuza abanawo ukuthi kiwa kanjani la othi wena uyakhona sikwazi ukukulandela, imini indlela. Kodwa mase ya ukuthi futhi uyiqiniso nokuphila. Into engicathi uyayenza la uJesu uthi kahle kahle kubona Thomas nanonke abafundi, mina ngiyona yonke into eniyidingayo ukuze nikwazi ukuya la ngiyakhona, futhi nazi ukuthi kuphi kanjani la kumina kukhona yonke into eniyidingayo. Mani nami ninendlela
nine destination uqobo lwayo ngiyona yonke into enidingayo. Mayithi ngiyindlela sobona manje masibuka lamavesi ngindlela ebheke endlini kaBaba. Ngindlela ebheke ezulwini imina. Ngoba uyabacacisela mayiqhubeka ukuthi ukhuluma ngezulu ngendlu kaBaba mayethi uyahamba. Mayithi ngiyiqiniso imina engenza abantu bamazi uBaba ukuze bezokwazi ukuthi uBaba uaphizwa kanjani ukaphizwa kanje sithini ngezulu. Njengoba uqabene naye ulwakha kanjani uqolo naye uBaba. Wenza kanjani ukuthi akwamukele uBaba yimina ngilelo qiniso. Engizonambulela uBaba ukuthi unjani, uBaba ufunani, uBaba wenziwa kanjani ukuthi akwamukele iqiniso likumina, imina ngilelo qiniso utholakala kumina, imina ngiyilona. Futhi uyabona mawufunda evangeli kaJohn ukuthi uthi uJesu ukumazi uBaba, ukumazi uNkulunkulu uBaba kuukuphila okuphakade. And ukuzumazi umazi ngaye ngakho lokhu ukuphila okuphakade ukukwazi uNkulunkulu kutholakala kuyena. Ngiyona yonke into enidingayo ukuze nizokwazi ukwazi uNkulunkulu nokuthi namkeleke kuNkulunkulu. Mawufuna ukumazi uBaba kuzofanele uze kuJesu. Akaze kuBaba ngaphandle kokaJesu. Futhi mawufuna kwamkele angakureject akuphathe ngendlela oyideservayo ngenxa yokukhohlakala kwakho kuzofanele uze kuJesu. uJesu uyiyona ndlela kuphela abantu abangamazi ngayo uNkulunkulu uBaba futhi bamkeleke kuyena. Amen. Ake sithi ukul explore ke le passage le ukuze nizoyibonela lezi zinto engiyisamarazayo manje. Ngifuna ukuqala ngokuthi sikhulume ngalokho ukuthi uJesu uyindlela. Asibuze nje umbuzo vele abafundi ababebuza uyindlela eyapi. Sengikusamarazelile ngathi uyindlela eyezulwini. Sekufanele ungibuze ukuthi mfundisi uyithatha phi leyo nto leyo. Sekufanele ngikukhombiseke manje. Asiqale la ku verse 3. So u verse 3 nakuba ngiya ukunilungisela indawo ngiyobuye ngize nginilande ukuze nani nibe lapho ngikhona. So ke indawo la uJesu eyakhona ila nabafundi abazoya khona. Athi ku verse 4 lapho ngiya khona niyayazi indlela. uThomas ku verse 5 mesethi Nkosi asazi lapho uyakhona pho singayazi kanjani indlela na. uJesu mesethi mina ngiyindlela. Masibuza ukuthi uyindlela eyapi. Verse 3 uthe la eyakhona ila azolanda abafundi baye khona. So ke uJesu uyindlela yala yena ayakhona njengoba ehamba nje manje. Mayithi ku verse 6 mina ngiyindlela uchaza ukuthi ngiyindlela eyala engiya khona. Ngisenama ngithi lapha. So ke ikuphi la ayakhona uJesu. Verse 6 uyasitshela ngokusobala. Emva kokuthi ethe mina ngiyindlela ku verse 6 akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. So ke ngiyindlela eya kuBaba. Ngiyindlela eya kuBaba. Uthi ku verse 12 ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza. Uyakwenza nemkhulu kunale ngokuba mina ngiya kuBaba. Mina Thomas ngiyindlela eyala engiyakhona ukuze nikwazi ukungilandela nikwazi ukuthi ngibuye nginilande nibe nami la ngikhona and mina ngiya kuBaba. Ngakho mayithi ngiyindlela eya kuBaba. No verse 28 usho yona leyo nto nizwile nganitshela ngathi ngiyahamba kodwa ngiyakubuya ngize kini. Uma ningithanda beniyojabula ngokuba ngiya kuBaba. Lokhu uBaba mkhulu kunami. So ekusobala ukuthi uJesu mayithi uyindlela eya kuNkulunkulu uBaba. Futhi ku verse 2 enye indlela ayisho ngayo lento uthi uyindlela eya ekhaya lika Baba. Ku verse 2 uthi ekhaya lika Baba kukhona izindlu eziningi, indawo zokuhlala eziningi. Ukuba bekungenjalo bengiyakuntshela ukuthi ngiya
ukunilungisela indawo. So ke uya ekhaya lika baba uyobalungisela indawo ekhaya lika baba. Ikhona isho encane ye translation la ku verse 2. Ama translation abeka sengathi uyabuza umbuzo ukuthi uma beyingekho izindlu bengizontshela kanjani ukuthi ngiyonilungisela indawo. Amanye athi if ekhaya baba kunezindlu eziningi ukuba bekunganjalo bengizontshela ukuthi ngonilungisela indawo. It doesn't matter, it means the same thing. uJesu uye ekhaya lika baba futhi ekhaya lika baba kuneyindawo zabantu abalandela uJesu. So ke uma ethi uyakubaba bazalana nakani mina sicabanga endawonye. Mayithi uyakubaba ukuphi ubaba? Usekhaya lakhe la athi futhi uyakhona ikuphi lapho? Isezulwini. Isezulwini. So ke kusobala kanjalo kulula kanjalo. Mayithi ngindlela eya ezulwini. Mawufuna ukuya kubaba uyobona uNkulunkulu ubaba esihlalweni sobukhosi emazulwini, uJesu uyindlela yalapho. Ukuze ukwazi ukungena lapha ekhaya lika baba ngoba mase ekhuluma ngekhaya useletha umqondo ukuthi izulu indawo yomnumzane. Ikhaya lomnumzane akuvele kungene ukuphonseke nje. Ungena ngesimemo uyavunyela ukuthi ungene mawufuna ukuya kubaba. Ufuna ubaba akwamkele ekhaya lakhe. Mina ngiyindlela eyalapho. Bakhona abantu abafuna ukuya ezulwini la endlini. Akekho ongafuni. Noma ungabafica benzani bonke bayafuna ukuya ezulwini futhi baneshow ukuthi baye ezulwini. Ake sibuke verse 6 futhi. Uyindlela kanjani uJesu? Uyindlela eya ezulwini kanjani? Uthi ku verse 6 lapha ekugcineni akakho oza kubaba ngaphandle kwami. AmaJuda ayicabanga ukuthi azoza kuNkulunkulu Baba azomazi uNkulunkulu Baba futhi amkeleke kuyena ngokugcina umthetho kaMose. Babezama bagcine amasabatha bayisoka ingane bahambisa iminikelo ethempelini bagcine imithetho yezinto okufanele bazidle bangazidli neyokugqoka yayimningi imithetho becabanga ukuthi uNkulunkulu uzobamkela ngenxa yokugcina kwabo umthetho. Kodwa babedidekile bayimisa completely ipurpose yomthetho ngoba umthetho ungamkeleka kuNkulunkulu uma ukwazi ukugcina perfectly. Kodwa bageja ukuthi umthetho unenjongo yokubakhombisa ukuthi bona bayizaphula umthetho ngoba babengakwazi ukugcina umthetho. So ke uPaul uyasifundisa ukuthi akekho umuntu olungisiswa ngamanye amazwi owamkelekayo kuNkulunkulu ngenxa yokugcina umthetho ngoba akekho okwazi ukugcina perfectly umthetho kaNkulunkulu. So ke wonke umuntu owaphula umthetho kaNkulunkulu kumele afe. Inkokhelo yesono iwukufa. AmaJuda ayeyiphendukezele indaba yeTestament elidala ageja completely ukuthi uNkulunkulu wayizama ukuthini kuwona ngomthetho. Wayizama ukuthi kuwona ziboneni ukuthi niyahluleka ukugcina umthetho wami. Owokuqala nje nginikeze wona woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngamandla akho onke, ngomphefumulo wakho onke nangayo yonke ingqondo yakho. Akekho umuntu okwazi ukwenza leyo nto. Sonke siyahluleka, sonke siyashoda ekufikeni kwinkazimulo kaNkulunkulu. AmaJuda ayenethemba kodwa anyway ethi wona ayawugcina umthetho, ayatitha wona, titha ngisho izipayisi ezincane, uNkulunkulu uzowamkela ngalokho. Akekho oza kubaba ngaphandle kwami. uJesu uzokwambula leyo nto leyo. Umthetho ngeke uzunisize. Imisebenzi yenu naleni ithi niyenzela uNkulunkulu lezinto ezinhle nazi ukuthi uNkulunkulu uniyalile wathi nizenze, noma nizenza ngeke nize nikwazi ukuya kubaba ngaphandle kwami. Ku-impossible because istandard sikaNkulunkulu yi-perfection. Ezulwini abangena abantu abanamaphutha namancane, awangena amaphutha ezulwini, kungena abantu abaperfect ezulwini. Manje uzokwenze njani wena sigila mkhuba njengami? Uzomisa kanjani? Ngoba noma ungayigcina lo kwazi ukuyigcina, abantu baye babale, abantu abangakhona nami nginabo lapha ekhaya nongikhulekisa. Baye babale
ukuthi uma ngempela izulu likhona elabantu abanjengathi bese bayabala ukuthi mina ngitshontsha into yomuntu. Ngisebenza ngezami izandla mina angihluphi umuntu, angiyikhulumi nenhlamba, ngiyubhema ugwayi, angiphuzi notshwala. Uyabona uright lo muntu. Masijudge ngempela ama standard abantu uright lo muntu. Uma kunezulu bakholwa abantu ukuthi bazongena kanjalo, akekho okwazi ukungena ngeyakhe imisebenzi bangcwele. Akwenzeki ngoba lapha kungena ba perfect. Wena uyazazi wena. Noma abantu bangangakwazi kodwa wena ngiyazi uyazazi. Ngeke uzolunge. So ke amaJuda awakwazi ukuya ngaphandle kukaJesu. Nama Gentiles kanjalo. Angithi ngaleli qembu elinye lama Gentiles elingazi lutho ngomthetho. Likhonza uNkulunkulu bazo, uNkulunkulu bawo. Khona iqembu elithina namhlanje mawusintsiye in your religion. Uyazi basintsiye ukuthi noma uyiMuslim kodwa uyiMuslim elikholwa ngempela lapha kuAllah elimlandela ngokuyinikela uMuhammad, uyaya ngempela emosque, uyathandaza njalo ngolesihlanu nini, uyayigcina ini nani. MawuyiNazareth eliyimisele ngempela elenza okuhle, uyakholwa ngempela kule nkolo yakho usintsiye, then uNkulunkulu uyabamkela bonke abantu ngazo zonke izinkolo as long as you are a good person futhi usintsiye kule nto oyikholwayo. uJesu ayisebenzi kanjalo. Akekho yakubaba ngaphandle kukaJesu. Noma ungayimisela enkolweni yakho, noma ungawumuntu olungile, ube umuntu owusizo kwabanye abantu kodwa akekho okwazi ukuza kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Umthetho awulekeleli, zonke ezinye izinkolo ayikwazi ukulekelela, amadlozi ayikho into angakwenzela yona. Ngeke azakusize ukuthi ubaba akwamkele ekhaya lakhe. Bonke abangafuni ukuza ngalendlela euJesu bayolahlwa esihogweni. iChristianity exclusive kanjalo. Amen. Ake sibuke uverse 7. Uthi uverse 7 uJesu la ngicathi uhlakaza samo lento yokuba yiqiniso. Mayithi uyiqiniso ukhuluma ngani? uJesu uyena kuphela owambula iqiniso ngoBaba. Mawufuna ukwazi iqiniso ngoNkulunkulu uBaba kuzofanele ulazi ngoJesu. Uthi kuverse 7 ukuba beningazi mina, Philip, Thomas, ukuba beningazi mina beniyakumazi noBaba, kodwa niyamazi manje futhi nimbonile. Ukwazi uJesu ukwazi uNkulunkulu Baba. Ukumbona uJesu kungathi usumbonile uNkulunkulu Baba. Usho njalo nakuverse uthi uPhilip wathi kuye Nkosi sikhombisa uyihlo lokho kuyakwanela kithi. uJesu wathi kuye isikhathi esingaka ngihleli nani namanje awukangazi Philip na? Ongibonile mina umbonile uBaba. Pho usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na? So ke mawazi uJesu Kristu uyamazi uBaba. Ungamazi uJesu awumazi uNkulunkulu Baba. Noma ungacabanga ukuthi yini enye oyaziyo ngoBaba, izinkolo zonke ila ifike igeje khona, zonke ezinye ngaphandle kobuKristu. Zonke izinkolo zizama ukuchazelana zambulelane ngoBaba ngaphandle kukaJesu. Kanti uthi uJesu owazi mina uyena owazi uBaba, imina engambula uBaba. uNkulunkulu kunendlela ezimbalwa azambule ngazo. Niyazi le theology le. Uzambulile kwindalo uNkulunkulu. Incwadi yamaHubo iyasifundisa lento. Phakamisana amehlo nibone esibhakabhakeni sifakaza ngenkazimulo kaNkulunkulu. Khona isibhakabhaka esikushoyo usho njalo noPaul eRomans 1. Amazulu nakho konke okudaliwe kuyamambula uNkulunkulu. Siyazi ukuthi khona into ewuNkulunkulu futhi enamandla ekwazi ukudala zonke lezi zinto esizibonayo. Khona ukwambuleka mbijana okukhona ngoNkulunkulu mawubuka indalo. Bese uPaul kunento uNkulunkulu futhi ayifakile kumuntu. Uyibiza ngephakade. Uthi uNkulunkulu ingathi ufake iphakade enhlizweni yomuntu, ukhuluma ngonembeza umuntu. Kunento kumuntu ethi there is more to impilo than lento engiyibona la.
Abantu nje nabangalazi ivangeli yonke indawo bakholwa ukuthi ikhona iafterlife. Bonke abantu bavumelana ngalento bayithatha up lento. Lento yabantu abakholwa ukuthi umuntu ufa acishe nje kucishe ibani iatheism, abantu abakholwa ukuthi ayikho indaba yokuphila ngale, into engajwayelekile futhi scarce bancane abantu abakholwa na imajority abantu emhlabeni bazi ukuthi khona into esiya kuyona uma umuntu efa. Abantu bayithatha up lento, khona into uNkulunkulu ayifakile emphefumulweni yabantu, lento kaNembeza nesense yokuthi khona into ekhona ngale, ukuze abantu bamlangazelele bamfuna uNkulunkulu bamcinge bese beyamthola uNkulunkulu. So ke uzambulile kwindalo, wazambula ngendlela efihlekile nangaphakathi nje lo muntu, khona into eshoyo ukuthi khona into ekhona engesiyo nje into edaliwe. Kodwa ngeke uzumazi uNkulunkulu Baba ngalezo zinto kuphela. Nabantu bakithi bayazi ukuthi ukhona umvelinqangi ngoba phela bayabona la, abakayitholi le nkohliso yesayensi, inkohliso le yana evolution. Bayazi abantu bakithi ukuthi ukhona umvelinqangi ngoba bayayibona indalo, kodwa abamazi uNkulunkulu Baba. Bayamgeja completely uNkulunkulu. Abam-understand inhlobo ukuthi unjani futhi ufunani ngomuntu. Ukuze umazi kuzofanele umazi ngoJesu uNkulunkulu Baba. Uthi uJesu mayichaza ukuthi yindaba kunjalo kuverse 10, buku verse 10. Uthi awukholwa yini ukuthi ngikubaba nobaba ukimi na? Verse 11, kholwani ukuthi mina ngikubaba nobaba ukimi. Khona ubumbano esingakwazi ukulichaza kahle thina njengabantu ngoba ayikho enye into enje ukuthi uNkulunkulu Baba ungaphakathi kwendodana nendodana ingaphakathi kaBaba. In a sense ngathi ba umuntu oyedwa bengesiyo umuntu oyedwa. Kukhona iunity ekhona la kubona engachazeki eyenza kodwa ukuthi mawubona nje uJesu umbonile uBaba uyamazi uBaba. Uthi mayechaza samo ngendlela ethe ukusiza samo kuthina mabuku verse 10 mayiqhubeka. Uthi amazwi engiwakhulumayo mina kini angiwakhulumi ngokwami kodwa uBaba ohleli kimi wenza imisebenzi yakhe. So ke lamazwi manje ngiza ngikhuluma ngichaza izinto yizinto noNkulunkulu Baba ukubula phambi kwenu angabuya zisho. So ke bavumelene endleleni abacabanga ngayo, banohlobo lwenhliziyo olodwa, bane character eyodwa. Mawubona uJesu ekhuluma, mawumbona enza izinto ephilisa ishosha, ethethisa abanye, elontuze echitha amatafula etempelini, ubona izinto ebeyingenziwa uNkulunkulu Baba if yena uqobo lwakhe ube decide ukwehla hambe ngenyawo emhlabeni. Bayinto eyodwa. Niyayizwa into ezamoyichaza bathanda. I-character kaJesu, indlela acabanga ngayo, indlela akhuluma ngayo, indlela abeka ngayo izinto iyafana ncamashi nendlela uNkulunkulu Baba ayiyona. Ingakho ethi yimina othi mawungibonile sewumbona uBaba. Ngathi khumbula phela uBaba akanawo umzimba. Vela yikho enye into yokubonwa kuBaba. Makuthi umbonile uBaba, the only thing oyaziyo ukuthi unjani, uthandani, akathandi ini, ufuna kwenziwe njani, kungenziwa njani. Ma understand i-character kaBaba ilokho ongakwazi ngayo. Otherwise makuthi umbonile ubone nje ukukhanya okubhanyabhanya, into ongeke uze uyazi uyichaza uyithini, akabonakala invisible uNkulunkulu Baba. Nasezulwini alikho ikhehle linentshebe emhlophe esiyolifica lihle lesihlalweni sobukhosi. Hey bantwana bami, alikho. Uma ngizweni bangcwele, njengoba sazi uJesu thina, sazi ingqondo yakhe ukuthi ufunani, uthandani, yini angayithandi, wenze njani makunje, maqhamuka abaFarisi ureacta kanjani, makunje wenze njani. That's everything esidinga ukuyazi nangoBaba. Thina sazi uJesu siyamazi uBaba, there is nothing more to know ngoBaba ukudlula lento esesiyazi ngoJesu. So ke Philip usho kanjani mfethu ukuthi anginikhombisa uBaba? Awuyibambi ingane lento Philip. Njengoba sengihlala nesikhathi singaka Philip awukazi namanje. Mina ngikuBaba
nobaba ukimi. Uthi verse 11 engasekuqaleni, kholwani ukuthi mina ngikubaba nobaba ukimi, uma kungenjalo kholwani ngenxa yemsebenzi uqobo lwayo. Nalama miracles ayiwenza uJesu, mayikhuluma ngemsebenzi ukhuluma ngama miracles zakhe, kodwa ukhuluma nangayo yonke into nje ayenza. Uthanda eliveza, umusa ayeveza kubantu, ulaka ayeliveza kulaba ababemgolozela. Yonke lemsebenzi engangiyenza, yonke icharacter yami, wonke ama actions ami, uma ningazi ngobaba kholwani ngenxa yayo. Ubaba naye unje ngami ubaba. uJesu umfuze ubaba wakhe ncamashi, abahlukaniseki. uNkulunkulu Baba unjengoNkulunkulu indodana ncamashi in every way. Kuhluke nje ukuthi indodana inomzimba ngoba yathatha isimo somuntu, bayafana. So ke ubaba mayifuna ukwaziwa emhlabeni, efuna abantu bamqonde, waletha indodana yakhe a mirror image yakhe. Mase nibone lo, ningibonile mina, niyangazi. Usho njalo uJesu. Mayethi uyiqiniso, uchaza ukuthi uyiqiniso elambula ubaba. Ofuna ukwazi uNkulunkulu Baba, akabuke uNkulunkulu indodana, uzomazi uNkulunkulu Baba ukuthi unjani. Ngamanye amazwi, abekho abantu abazi uNkulunkulu ngaphandle kwamaKristu. Abamazi uNkulunkulu. Ngoba bazini ngoNkulunkulu, ake sixoxe nje, yini abayaziyo ngoNkulunkulu? Kulungile ke bayazi ukuthi umdali, ngoba lokho ukwambulile for everyone. Bayazi nokuthi ukhona, ngoba unembeza nomphefumulo wabo uyabatshela nje ukuthi ukhona uNkulunkulu. What else do they know? Ukwazi ukuthi umdali nokwazi ukuthi ukhona kungakwenza yini ukuthi wamukeleke kuyena? Ngoba akumenzi umuntu aphume ezweni, ngoba njengoba esazi ukuthi umdali nokuthi ukhona kodwa kamazi unjani, bese akha izithombe eyingekho ngoNkulunkulu. Akha isithombe sikaNkulunkulu ohlezi lapha emazulwini, bese kuba ngeyigodi zabantu. Khona sakanyambosa, ngizwela ukuthi unyambosa uMC ave nginayekele kahle engorganize ukuthi ngibe la. Khona isigodi sakanyambosa kaMthetho, khona sakakhoza, khona sakamfusi, khona sakuphi. Abantu bakithi bazi kanjalo, abakaze banichazele, bazi kanjalo ngempela. Khona uNkulunkulu umdali, siyamazi ukuthi ukhona, kodwa usebenza through ama-elder akithi, ilokho esikubiza ngamadlozi, kodwa abadala bakithi bahlezi Samuel lapha ngaphansi kaNkulunkulu, futhi usebenza through bona uNkulunkulu. Ufuna sibahloniphe, ufuna efuna izinto ezizaziyo uzokhuluma ngabo. Bazi abantu bakithi ukuthi uNkulunkulu unjalo, ilokho abakwaziyo ngaye. Abamazi uNkulunkulu, abazi lutho ngaye except ukuthi umdali nokuthi ukhona. Nama Muslim azakhele uNkulunkulu ngenxa ukuthi engamamkela uJesu okuyena owambula uNkulunkulu. Wona ke ayazi mbijana samo, ayazi ukuthi kukhona noAbraham, ayazi ukuthi kwakhona uGenesis, yabona ayawamkela mbijana nalencwadi ezu5 kaMoses emzoGenesis kuya kuDeuteronomy. Kodwa awazi ukuthi uAbraham mayethenjiswa indodana uIsaka, lo Isaka wayeyisimboli yendodana kaNkulunkulu ezoza umhlaba wonke oyobusiswa ngayo. Bayageja bathi uIshmayeli, baphume ngoIshmayeli, nama-Arab baphume ngoMohammed, baduke baphelile bathi nya. Abamazi uNkulunkulu, abekho abamazi uNkulunkulu. Ma ungamfuni uJesu ngeke uzumazi uBaba, ngoba uzambule ngoJesu. Uyathanda ukwazi uNkulunkulu, kodwa akazi ukuvela, uzukubona ubuso obuvela esibhakabhakeni buchazela abantu. Wenze into engcono kunaleyo, wathumela uqobo lwakhe emhlabeni, wathi nangu mina, ngibukeni. Ngibukeni ngawo wonke ama-engele, ngiboneni mangicasukile, ngiboneni mangijabule, ngiboneni ukuthi ngidila kanjani abantu abayizoni, ngidila kanjani abaphendukayo, abasekuhluphekeni ngibenze njani, impumputhe ngizenze njani. Ngibukeni, sambuka for 3 years uNkulunkulu. Basibhalela phansi
ukuthi uNkulunkulu unjani. Ngakho mawuzomazi uNkulunkulu kuzofanele wamukele lembhalo echaza indodana kaNkulunkulu. Ayikho enye indlela yokumazi uNkulunkulu. Bonke abaphuma ngezinye indlela abamazi bayamgeja completely uNkulunkulu. Shembe wathola naye imbijana. Shaye uShembe namhlanje. Wathola ukuthi contact uyisabatha. Waligeja kodwa nalo ukuthi lisho ukuthini. Wangaqonda ukuthi isabatha likhomba ukuphumula. uNkulunkulu azokunikeza kubantwana bakhe beyeka ukuzama ukumthokozisa ngokumsebenzela. uPaul angathi uPaul incwadi yamaHebheru angazange mangayela ama-theologian. Incwadi yamaHebheru iveza ukuthi isabatha imining yalo amaJuda kade asethwele ijoka lokuzama ukugcina umthetho ukuze bamukele uNkulunkulu. Uthi kusekhona ukuphumula esimele ukungena kukhona kuJesu Kristu. Mawusungena kuKristu uphunyuziwe ekuzameni ukwamukelwa uNkulunkulu ngokusebenza kwakho. AmaJuda ayiqonda lento la susu ijoka. uPaul uyayazi leyo nto. Uthi nami kade ngase ngishikashikeka ngumHebheru wamaHebheru. Kodwa konke ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi yena. Lelo joka lasuswa ngaphunyuzwa. Bese isabatha futhi likhomba izulu. Sisaya kuyisabatha la ngempela. Ngoba okwamanje siyajuluka. Sisebenza kanzima okwamanje. Kodwa liyeza isabatha. Uma uJesu ebuya. Mayingabuyi masinyane mangifa ngene esabatheni lami uphela u6 days wami okushikashikeka ngiyophumula ingunaphakade. Gejiyane leyo nto Shembe. Ufuna ngomgqibelo nje ningapheki. Phela ngabasa umlilo. Abamazi uNkulunkulu ngoba abayifuni indodana kaNkulunkulu. Bakhohluse uSathane ukuthi kunendlela yokuza kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. Kunendlela yokumazi uNkulunkulu ungamfuni uJesu ayikho bangcwele. Akazambulanga ndawo uNkulunkulu. Futhi ayikho indlela yokumphumputha. Yalazi lo gama. Lokumphumputha uyitholele ngokwakho ukuthi unjani, akaphumputheki. Mawungamfuni uJesu awusoze umazi uNkulunkulu ukuthi unjani nokuthi ufunani. Ake ubuke laphana angizivela kuJohane epheqwe lapha chapter 1. Mabuku verse 14 wakhona. Uthi uJohane mayibhala la ulizwi waba umuntu. uNkulunkulu waba umuntu. Yini enye oyifunayo kanti? Ulizwi waba umuntu wahlala phakathi kwethu. Wakhala for 33 years around there. uNkulunkulu ehleli phakathi kwabantu. Sabona inkazimulo yakhe abanamehlo kubona. Inkazimulo yozelwe yedwa kuyise egcwele umusa neqiniso. Leli qiniso enifuna ukulazi ngoNkulunkulu laligcwaliswe kuyena. Lo nkulunkulu ogcwele umusa ofuna ukwaziwa njengoNkulunkulu onomusa wawuthulula kuJesu njengomuntu efaka amanzi esigubhini wawuvalela khona umusa neqiniso cishe ngathi walishukuza. Wakufaka la kuJesu wakuvalela wathi na umusa nali iqiniso ngami. Bese ku verse 16 ngokuba ekugcwaleni kwakhe uJesu ekugcwaleni kwakhe sonke samukele umusa phezukomusa. Ku verse 17 umthetho wanikezwa ngoMose kodwa umusa neqiniso kweza ngoJesu Kristu. Umthetho uyamambula uNkulunkulu mawuzokwamukela ukuthi umthetho ukhomba kuJesu Kristu. Zonke izinto zayikhomba kuyena. Umthetho weza wanikezwa ngoMose kodwa iqiniso eliphelele uqonde lokho verse 17 iqiniso eliphelele elikwenza ukwazi nokunderstand umthetho iTestament elidala liza ngoJesu. Mawungamfuni uJesu uyaliphambanisa kwalona iTestament elidala. uShembe uyalivula mawubona bephethe iBhayibheli
kuvulwa lona iTestament elidala kodwa abalizwa ukuthi lithini. Abalizwa nhlobo, abazi ukuthi le yamhlatshelo uyayichaza ukuthini. Bayageja. Ngenxa yokuthi abayifuni indodana kaNkuluNkulu okuyiyona eletha iqiniso eliphelele ngoNkulunkulu ukuze uqonde nomthetho, uqonde nendalo oyibonayo, uqonde nalento izwa kuwena ngaphakathi, iunderstandeka kuphela mawamkela indodana kaNkulunkulu. Uthi verse 18, akekho osewake wabona uNkulunkulu. NguNkulunkulu indodana ezelwe yodwa esifubeni sikayise embonakalisile. Akekho wazi uNkulunkulu kubantu, akekho wake wayezulwini wayomtadisha uNkulunkulu. Omaziyo kuphela nguNkulunkulu uqobo lwakhe. uNkulunkulu waziwa uNkulunkulu. Indodana ezelwe yodwa athi izelwe esifubeni sikayise, yigugu lakhe leli aligonile for eternity, bahleli ndawonye lifana naye linjengaye. Uye kuphela okwazi ukuza kubantu asuke esifubeni sikaNkulunkulu bese ethi ubaba unje ukuze nimazi. Mawungayifuni indodana eqhamuka esifubeni sikaNkulunkulu, ngeke uzumthola uNkulunkulu, ngeke uzumazi. Mawucasulwa uJesu, ubaba uyokucasula impela. Abantu bayadideka nalapha. uJesu esingamfuni, simthanda kabi uNkulunkulu thina. Bakhuluma kanjalo. Mawungamfuni uJesu ngeke uzumthanda ubaba, bayinto eyodwa nje. Emthini esikholwayo asidingi nokuba nelukuluku lokukhalela ukubona ubaba. Siyamazi ubaba. Siyamazi. Akukho kutheni okungale esiyokwazi masifike ezulwini. Sesiyamazi ubaba. Sesingahalela nje ukubona ama-alien angempela. Uyawazi ama-alien angempela ingilosi. Hayi lawa aka NASA abawabheka ikuphi lapho lomhlaba obomvu eMars. Awekho lawo. Awangempela sezulwini ingilosi. Nguphi ke manje? Ngicela upheqe uye ku chapter 17. Ngisephuzweni lami lokugcina kodwa ngikavali. Qhubeka ubekezela. Ngifuna ukukhuluma ngalento yokuphila. Mbijana uzobona mangikhuluma ukuthi lento iqhubene ingqube evange ngoba uJesu kahle kahle wenza lento ekuthiwa ukunqwabelanisa amagama. Unqobelanisa ama-terms uku-emphasize uma ethi ngiyindlela nokuphila neqiniso nokuphila, into ayishoyo ngiyiyona yonke into eniyidingayo ukuze nikwazi ukuya kubaba. Ngoba ngithi babebuze lokho, Nkosi uyapi? Uthi niyayazi indlela engiyakhona. Kanjani Nkosi singazi nokuthi uyapi? No mani mina eningidinga mina ukuze nazi ukuthi ngiyapi, kuyiwa kanjani, kungenwa kanjani, mina ngiyona yonke into eniyidingayo. Imini indlela, imini iqiniso, imini ukuphila. Kusho into eyodwa okuchaza nje ukuthi ukuze ukwazi ukwamukeleka kuNkulunkulu Baba, umazi ukuthi unjani, wamukelo uyena, udinga le ndoda le eUjesu Kristu. La ku chapter 17 mabuku verse 2, njengokuba uyiphe amandla phezu kwabantu bonke, uJesu lo ekhuleka kubaba. Njengalokhu uyiphe amandla phezu kwabantu bonke ukuze bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu kuba baziwena wedwa uNkulunkulu oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ukuphila okuphakade yini bangcwele? Yilokhu kuba baziwena, ukwazi uNkulunkulu ukuphila okuphakade. uNkulunkulu oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ukuphila okuphakade ukwazi uNkulunkulu waziwa through Jesu Kristu, usithumelele yena ukuthi sizomazi ngaye. Ingakho ethi ku verse 2, umuphe amandla phezu kwabantu bonke ukuze bonke amnikeze bona abanikeze ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kutholakala kuJesu ngoba uJesu uyena owambula ubaba. Ukuze ube nokuphila kumele wazi uNkulunkulu, ngoba mawusumazi uNkulunkulu usuyazi ukuthi livikwa kanjani ulaka lwakhe. Wenza kanjani ukuthi angakugweba kuphonsa esihogweni ekufeni kwesibili.
kodwa ungene kuphileni kwasezulwini, ukuphila kwaphakade okuchaza ungene ezulwini ungaye kufeni, ukuze wazi ukuthi kwenziwa kanjani. Unjani lo baba, uthokoziswa kanjani, ngizokwenza kanjani ukuthi angangiphonsi esihogweni. Uthume uJesu wazokwambula lokho. Ngakho ukuphila okuphakade kuJesu uqobo lwakhe. Ma wamkela yena, ukholwa uyena, lokhu kuphila kokuthi wazi uNkulunkulu bese uyakwazi ukuthi akwamkele kanjani ukuthola kuye uJesu. Ingakho ethi ukuphila. Mawufuna ukungaya esihogweni, mawufuna ukungalahlwa echibini lomlilo elivutha ngomlilo nesibabule isulfur, mawufuna ukungaya ekufeni kwesibili after ufile okokuqala emhlabeni, la kungafiwa khona. Ungaconfuseki uma kuthiwa ukufa kwesibili, akufiwa okuchaza ukuthi ayicishe izibani, ziyakhanya izibani, kodwa kubhlungu, akekho uNkulunkulu khona. Uthi John, alekho ivesi eBhayibhelini elingisabisa njengencwadi yesambulo, mayethi uJohani intuthu yokusha kwabo yakhuphuka ingunaphakade naphakade. Ngasindiswa ngalelo vesi mina. uNkulunkulu wangithusa ngalelo vesi, ngabalekela entsindisweni. Ngiqinisile ukuze makuthiwa he scared the hell out of me ngalelo vesi. Ngoba manje isikhathi sami sengiphela ngiyantanta manje yonke indawo kodwa nizosizakala. Mayethi uJohani intuthu yokusha kwabo ikhuphuka ingunaphakade naphakade, kusho ukuthi okokuqala abantu abasesihogweni banomzimba oshayo ngalendlela esijwayele ukusha izinto zisha ngayo, kushunqa intuthu. Yabona, siyasha isikhumba noboya nezinwele, kushunqa intuthu. So bayasho kwangempela banemzimba eshayo, right? Kodwa mayethi lentuthu ikhuphuka ingunaphakade naphakade, kusho ukuthi bayasha kodwa abafi, bayasha kodwa awupheli umzimba. Yonke into eshaya emhlabeni ishiphele. Ayikho intuthu ekhuphuka ingunaphakade naphakade emhlabeni, kodwa esihogweni yoba ikhona. uNkulunkulu mayebavusa abantu kwi-resurrection yesibili, yokuqala yethu thina esikholwayo, bese kuba khona yokugcina i-resurrection leyesibili. Incwadi yesambulo ikhuluma ngayo, uyobavusa abantu abanikeza imizimba. Uyayizwa leyo nto? Abantu abangakholwa bazovuswa nabekufeni, banikwe imizimba, imizimba edesigned ukuyosha esihogweni ngunaphakade. Ayi, yangithusa leyo nto bangcwele. Ngangina 16 ngizwa leyo nto, ngade ngase ngilizwe ivangeli. uNkulunkulu wasebenzisa leyo nto ukuthi abaya abanye, hayi mina. So ke mawungafuni ukuya lapho, uJesu ungukuphila. Ake sibuyele ke manje ngale chapter 14 la isikhona. Uthi ku verse 11, kholwani ukuthi mina ngikubaba nobaba ukimi, uma kungenjalo kholwani ngenxa yemsebenzi uqobo lwayo. And abafundi bakwenza lokho, bayibuka imisebenzi uJesu ayenza, bakholwa ngempela ukuthi yena ukubaba nobaba ukuye. Uthi mabuku verse 12, ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, uyakwenza nemkhulu kunale, ngokuba mina ngiyakubaba. Noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakuyenza, ukuba ubaba akhazumuliswe endodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami ngiyakulwenza. Sicabangeke mbijana la, angizukuba mude. Maninenkinga Thomas no Philip ukunderstand ukuthi mawusubone mina ubone ubaba. Bukani nje lezi zinto engizenzayo, bukani lezi imangaliso engizenzayo, bukani lendlela engiphila ngayo, bukani lobu ubungcwele nibona kumina. Khona yini into eningayilindela kuNkulunkulu noma kuthiwa ula ngeinyawo zakhe? Obone mina ubone ubaba, kholwani ngenxa yemsebenzi. Mesethi
okholwa yimi naye uzoyenza lemsebenzi engiyenzayo. Uzozenza le imangaliso, uzophila lobungcwele, uzophila njengami, uzoba ne character njengeyami, uzoba umuntu ono action njengowami. Okuveza ukuthi ngicathi into azama ukisho kubona ukuthi njengoba nina senikholwa yimi ngenxa yemisebenzi eniyibonayo, kahle kahle nina seninakho lokhu kuphila. Kahle kahle seninalo leli qiniso. Lendlela ninayo and lento nizoyibona ngokuthi mangihamba mina nizosale niyenza lemsebenzi le ekade ngiyenza mina. Lemsebenzi enenze nina nakholwa ukuthi mina ngikubaba nobaba ukimi nani nizoyenza. Okuzobe kuveza ukuthi nani senamkelwe ubaba. Usekini ubaba. Yimi ukuphila Thomas Philip. Onami unokuphila njengoba ngilapha phambi kwenu ningamkele seninayo ubaba. Lemsebenzi ubaba yenza kumina uzoyenza nakunina khona nizobona ukuthi ngempela unani ubaba. Otherwise ingabe sikufunda phi ukuphila ubungcwele? Sikufunda phi ukumelana nenyama yethu siphila ubungcwele? Sikufunda phi ukugolozela imfundiso eziyize zabantu abangamazi uNkulunkulu simemezele iqiniso kanje ubaba ukithi lokhu kuphila sesinakho ngoba samkela uJesu. Amen. Ngifuna ukuvala ke manje zama ukupika la ukuthi ngivale kuphi. Ngicela ukuvala ngoJohn chapter 5. Awupheqala pa chapter 5. Sengiyavala ke manje. Uthi la kuJohn chapter 5 verse 24. Ngiqinisile ngithi kini oluzwayo izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi ekwehlulelweni kepha udlulisiwe ekufeni wangena ekuphileni. Nali verse elisummarize lento kade ngizama ukuyichaza ngalama verse akuJohn 14. Olizwayo izwi lami akholwe ongithumileyo abone ukuthi lezi zinto engikhulumayo zivela kuBaba imina engambula uBaba. Mawuzwa izwi lami uzwa ukukhuluma kaNkulunkulu imini iqiniso elambula uBaba nezinto engisho ziyiyona ndlela yokuya kuBaba. Oluzwa izwi lami bese yakholwa uBaba lo ongithuma ukukhuluma lezi zinto lowo unokuphila okuphakade. Uyayibona ihlangana izinto. Ngiyindlela ngiyiqiniso ngiyukuphila. Ozwa izwi lami akholwe ongithumileyo owambulwa yimina ngiyiqiniso alandela leyo ndlela lowo muntu unokuphila okuphakade. Okuchaza ukuthi akasayi ekwahlulelweni, akasayi esikhogweni kepha udlulisiwe ekufeni esala emhlabeni akusekho ukulahlwa kuyena usengenile ekuphileni. Mina Jesu ngisizeni ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ngiyawakhohlwa amatema manje ngoba amatema wabalekile iminingi. Into ebengizama uyizwa ukuthi ashinte yodwa asho lento leyo ukuthi ukuzumaza uNkulunkulu akwamkele udinga uJesu. Udinga uJesu. So ke kuwena ongakholwa okhona la namhlanje woza ngalendlela le nansi indlela yangempela. Ziyeke ezinye ziyalibazisa, ezinye ziyisana ekufeni, ziyisana ekubhujisweni. Noma bangabaningi abahamba ngazo, noma ngagcwala athi phama ama-organizations akhona, noma ngayibiza ngamabandla, noma kungabukeka kukuhle lapho indlela yangempela eya ezulwini kuBaba uye uJesu ayikhenye. Ngeke uze uye ngeyakhe imisebenzi. Ngeke uzulunge ngokwanele ukuthi uye ezulwini. Mawumala uJesu uyolahlwa esikhogweni awunakho ukuphila okuphakade. Kodwa mawumamkela uJesu ukholwa uyena, uhambe ngaye, ulandele yena njengendlela, wamkela iqiniso elivela kuyena, uwamkela ukuphila kuyena. Usudlulile ekufeni, awusadinga ukusesaba isikhoko, awusayiswe kwahluleleni, igama lakho libhaliwe encwadini yokuphila yasezulwini unendawo, akusekho ukulahlwa kuwena. Awudingi nokwesaba ukufa,
uyakulangazelela. Usho noPaul uthi ukufa kuyinzuzo kumina, ukufa isabatha kumina, ngiyalihalela. Amen. Waphela amen kuleyo ukuhalela ukufa ngija. Amen. Aningakwesaba ukufa bangcwele, ninokuphila nina. Ukufa nje ukushintsha komzimba uyongena ebukhoneni benkosi. Amen. Cathi ngwenzile umsebenzi wami. Asithandazeke. Nkosi siyakubonga ukuthi amehlo ethu wavule. Khona lezi zinto abaningi abangayiqondi thina sizoyi-understanda. Bese siyazamukela futhi njengeqiniso. Ngiyakhuleka Nkosi, ngiyabakhulekela abantu abakhona la namhlanje. Ngiyazi Nkosi ukuthi bakhona abangakaqondi. Benzela umusa moya engcwele. Uvula amehlo abo kamoya. Khona bezoyibona inkazimulo kaNkulunkulu ekhanya ebusweni bukaKristu. Bambone njengendlela, njengeqiniso, njengokuphila mase begijimela kuye. Ngiyasikhulekela nathi esesingabakho Nkosi ukuthi masiqinisekiswe ngalamaqiniso khona singazukusuka njengoPetru masilingeka siyibuza ukuthi konje singayapi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi usinikeze inhliziyo ebekezelayo ngoba isitholile indawo, yalithola ikhaya, yayithola indawo yokuphumula kuKristu Jesu. Sibekezele masihlupheka, sibekezele masilingwa ngobumnandi basezweni, sikwazi ukuhlala kuwe ngoba uwe indlela esingamelanga ukuchezuka kuyo, uwe iqiniso okungamele sikholwe okunye ngaphandle kwakho, ukuphila ochezuka kuwe usekufeni kabili. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sikunikeza udumo ngoJesu Inkosi. Amen.